Isisho sithi imvula iyobayifudlana gunyani nalo imvula mkhulu iyoqhutshwa isandla. Isisho sithi imvula iyobayifudlana gunyani nalo imvula mkhulu iyoqhutshwa. Isisho sithi imvula iyobayifudlana gunyani nalo imvula mkhulu iyoqhutshwa isandla. Isisho sithi imvula iyobayifudlana gunyani nalo imvula mkhulu iyoqhutshwa. Isintu sithi inkunzi ibona ngolundi incane bhekani bafana nanto lwami lukhona. Isintu sithi inkunzi ibona ngolundi incane bhekani bafana nanto lwami lukhona. Isintu sithi inkunzi ibona ngolundi incane bhekani bafana nanto lwami lukhona. Isisho sithi imvula iyobayifudlana gunyani nalo imvula mkhulu iyoqhutshwa. Isisho sithi imvula iyobayifudlana gunyani nalo imvula mkhulu iyoqhutshwa. Isisho sithi imvula iyobayifudlana gunyani nalo imvula mkhulu iyoqhutshwa. Isisho sithi imvula iyobayifudlana gunyani nalo imvula mkhulu iyoqhutshwa isandla. Isisho sithi imvula iyobayifudlana gunyani nalo imvula mkhulu iyoqhutshwa. Isisho sithi imvula iyobayifudlana gunyani nalo imvula mkhulu iyoqhutshwa isandla. Isisho sithi imvula iyobayifudlana gunyani nalo imvula mkhulu iyoqhutshwa. Khuzani umfana wenzani wayiphisa enkunzini uyenzani ngizomgwaza. Khuzani nomfana uqondeni wayiphisa enkunzini uyenzani ngizomgwaza. Khuzani nomfana wenzani wayiphisa enkunzini uyenzani ngizomgwaza. Yini inkunzi wemfana, yini insimbi, imuguluva kuloshoni wemfana, yini insimbi. Yelimkhosini uyenzani lo? Yemkhonzi wemfana wenzani izohlala. Yelimkhosini uyenzani umfana? Yemkhonzi wemfana wenzani izohlala. Yemumakho nyakule ndawo umfana. Yemkhonzi wemfana wenzani izohlala. Shehlani bafana, shehlani endleleni, semfike manxusha manje. Shehlani bafana, shehlani endleleni yami, semfike manxusha manje. Ukonya mina manje webafana, shehlani endleleni yami, unukwedlula. Hamba indlela kwenye mabuzi kunyaminala shadala zabradu noqasha mhlophatana mabuzini badala bawushingela mihla namalanga entisokubukela njemanje kabuka babuzana abaningi bathi hawu ungena kanjani ubona bakhutha bonke abangidwalileke nobona ngokundazama ithi waqopha umlando wemajozi matibonga mfana yazelo mnyama ishayiko mkojabula ama-exam adedla mntazandala umshaye wentombi zonke zasemoyeni
nabahlobo abangizondayo. Seyiyo le ndoda impela kancane kwezegolide. Utimbane undethe ungalavuni uchumo lethukela umhlabahlaba wamageza ngobisi wemweni ngumsigane isigodi. Inqunqula into nenyonzoto phamsafika hlala sokuphasi ngiyazibeka-ke lapho. Unyolovo omnyama uyathe kuzo zonke ihlahla zethilo ngakwagoye mnganami. Uzongisiza untshela okhulu bakho bangalingi balibhade kulezohlala. Sakutshela uqinisa ikhanda namanje ushaya ilihlo wenza lokho esiphonga ngathi lokho njani. Kanti njani lo baba? Ngithi umhlanziso ezinjengweni sizafana uma uvela mina lehlanzi kwaseliliza ngalezo zinto. Mfoka badizi ihlahla zonke inkundla kusekho nkuzi yomelana lami emntwini wathali ngicela kuphela. Ngithi kumana mbitho ngolimkati abanye bazakala emakhaleni sengathi lesi sihlanyana uqaqukobolo wazo. Untombi izikhanga obrandi kade nezikhansi phakathi sibhalo ushukela. Phela mina ngumshaya wentombi emhlophe ngeke lakithi emenza kungangizali kangamakhetha khona zathi uyishaya kanjani umphakathi uma ngoba kade zethi ingane zami zehluleka. Wasihlaya kancane ukuthi umfowethu athi mekene umfanikile umkhuba wakhe sonke sazithi intombi sithanda siyozwana namazi. Ngase ngithi hehe ilapho-ke indaba mfowethu. Abantu bakithi angibakhumbula ukuthi mhlawumbe zabantu azifani njalo lifundo kwamukela. Mina ngithanda umhlaba wonke jikelele eqiniso liyalazi. Akekho umuntu angawuthanda ushukela sibuke sangaza singilamuzinyo siyodla ushukela. Polithini yengane entweni nje